Malume, unjani? Hey mshana, right? Khona malume. Hayi baba. Kanti malume ungathi ulahla i-TV nje. Hayi mshana, into yasebenzisa lahla mshana, ngathi ebigcinelwe. Malume ngizobheka kuphi ibhora mina? Hayi mshana, uzabheka esipotini mshana, ula Joyce. Into engasebenzi iyalahlwa, uyakwazi mshana. Asigcini into engasebenziyo endlini. Yonke into engasebenzi malume iyalahlwa. Yonke into engasebenzi iyalahlwa. Yonke into engasebenzi iyalahlwa. Ha malume. Eh hayi hayi yalahla mshana. Okay malume, mana ngiyabuya. Okay mshana, hayi ngilahlile mshana. Okay malume. Sibona futhi. Yebo mfana. Unjani? Uyaphila mshana? Khona. Kanti malume ngicela ukubuza la. Izinto ezingasebenzi zonke ziyalahlwa. Ya, into yasebenza yonke iyalahla, vele behlalele ngendlela. Malume, ngicela uzongisiza, yakhona engifuna ukulahla. Hayi vele into engasebenzi ilahle mshana. Uyihlalisele nendlela. Uyihlalisele nendlela into engasebenzi. Malume, nangu malume akasebenzi, uthe wonke kuyalahla, ulahla i-TV. Malume angithi awusebenzi. Hayi hayi. Hayi. Malume awusebenzi. Hayi, hayi izosebenza mshana. Hayi. Engasebenzi iyalahla. Hayi. Uyilahlela i-TV. Hayi hayi. Hayi, uzosebenza machana. Uzosebenza machana. Nini malume, usuhle. Hayi, Uhleli wena. hayi. Nini malume, asazi. Uzodinga umsebenzi. Ungasebenzi kuyalahla.